Shukuthi ekuzalweni kwami uma wathi ethola umntwana wathola mina ngiyi-albino. Kwakubuhlungu wena kuyena uma ukuthi azale ingane ehlukile. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi uma wamkela wanginikeza uthando lonke engilideservayo njengomntwana. Kodwa mina njengomntwana mangabe ngisemncane ngiyinyeza kakhulu. Ngisaba nje nokuthi ngiphumele ngaphandle ngidlale nabanye abantwana because bengivelane ngibone ngimhlophe kunabanye abantwana. Ngibuza imibuzo uSinkulunkulu mina why ngedwa ngiyi-albino. And uyalazi-ke igama elisetshenziswa emphakathini ke igama elingalihle kahle elithi ishawa. As if uma washawa ngokuthi athole ingane enjengami. Ngithi Nkosi why uzumshaya uma why uzungenze ngibe njeni. Ayike uyazi mangabe ungena kokuyithemba ukuthi nezingane ezincane ziyasizakala. Ingane ngangilingana nazo zayihleka zihleka nginhlekisa nje ezinganeni ezinye zisho ukuthi ngihlukile. Kwathi during high school it when ngaqala ukuzi-accepta ukuthi nginje ayikho into ezokwenziwa, ayikho into ezoshintsha. Ngaqala manje ngahleka ngajwayelana namanye amantombazane ngaba nabangane e-high school. Ngaze ngayidiscover mina ukuthi kahle ngumuntu onamancoko, umuntu onama-jokes, umuntu ohlekisayo, umuntu abantu abam-enjoyayo. So sesama-teenager-ke sesamantonjazanyana senginabangani impela impilo isimnandi nje uyayazi life e-high school mangabe unabangani. Kwafika-ke ikhathi zokujola e-high school mina ngangajoli because ngaleso sikhathi ontanga yami bekade bengangisheli sikakhulukazi. Kodwa nami bese ngiqala ukubona sengine-type yomfana engiyithandayo. I-type abafana abangifunayo nje yilaba asebeyiphe inja, asebeyinike inja ubone ukuthi hayi cha ngiyazi impela ukuthi nami angifani nabanye abantu kodwa lo akusiye i-type yami. Futhi nginalo ithemba ukuthi one day i-type yami ngizoyithola sithandane into ebonakalayo. Shukuthi abafana engangithandana nabo bekwabafana othola ukuthi mhlawumbe bachazekile i-personality yami kodwa umuntu ufuna sithandane emakhoneni singaveli obala ukuthi siyajola siyathandana. Ake after high school sengiqedile high school I was 19. Kunomunye umngani wami una 21 years yabo. Unomcimbi ke lapha kubo umcimbi wokumuliswa yabo shuthi umcimbi wokunikeza isikhiye kahle. Abazali bayam appreciate bayambonga ukuthi uyiphathe kahle. Hake sivunulile ke sibahle so munusi nje ya. Ngiyayazi ke imvunulo yanamhlanje ukuthi sifaka i-makeup siyipende mase sishaya imvunulo nje sisexy sibahle sinje ya. Ayike kulomcimbi kugcweleke nje khona abantu uyawazi amantombazane ukuthi mangabe kugcwele sibuka abantu siyabaaya siyakhuluma siyaxoxa nje uyabona nje siyakhuluma nje bengena umfana siyahleba siyamxoxa lo mfana. Hayike kusenjalo kuvelana ngene omunye umfana ohamba ngemoto enjani bafethu. Uyambona tall dark and handsome impahla ayigqokile ugqoka impahla ezibizayo isikhumba sakhe uyasibona ukuthi isikhumba somfana ogcoba into ebizayo esikhumbeni. Angisakhulumi ke okwekholoni yakhe ile kholoni lo ekumele usondele uzeduzana ukuze umuntu umuzwe. Bekulo kholoni le strong i-type ebizayo ubona ukuthi iyabiza ngempela le kholoni. Ake umfana ke bafethu avelane nje atshengisa ukuthi u-interested ngimina athi awuphuma la ngasikothe wentokazi asho lezo zinto ezisho abafana umbone nje ukuthi ubhizi ukekela nami umfana mesishona ngala uyambona umfana ukekela ngala. Hayike ngagcine ngimnikile ithuba ukuthi akhuluma sisho isitori azengaso. Hayike umfana ke akhulume asho ukuthi ngimchazile kanjani ngubani ku social media washo umfana engifollow efaka u-like already wasecela amanamba ami. Sihlukana nje kuphela umcimbi uGayi usewathathile amanamba ami. Ake bafethu nonke mangabe namantombazane niyasazi leso sikhathi after uku-exchange ama-numbers nomfana. Uyayibona leyo moment senikhuluma ningasaqedi ebusuku ezokufonela i-hour akufonela u2 hours nixoxe. Yazi bafethu ngangiconnectile ngizizwa ukuthi ngithole lona isoka la. Ngisho noma kuthiwa usuku lami lumbi kanjani kodwa nje uyabona bekathatha yonke ipain yami nje mangabe ngikhulume naye bengikhohlwa nokuthi emsebenzini ziyangibuyela impilo inzima like
I was happy. Bengumugel ojabulile ngale ndlela. Shukuthi uGayi angicele out, athi ucela ukungikhipha angise edatini. Hake bafethu ngicela ukunitshela ukuthi ngaposta mangabe sengise datini. Wangideyisa kwi-date yomhlaba ema-restaurant abizayo lapha koMhlanga. Sigudla ulwandle, sishaya indawo, ukudla kwakhona kuyabiza. Ngiyaposta mina ukuthi bengilana, sibanibani ulana, ngiyashutha ukudla kwakhona, ngishutha yonke into. But uGayi usangitshelile ukuthi ayena u-private guy, ucela yabo ukuthi ngingamvezi ngoba umuntu private, i-social media nje akayithandi. Ngisho na kwi-social media yakhe nje uyabona ukuthi hayi uGayi vele i-social media akayithandi. Ake bafethu, uhamba ngemoto, ushintsha imoto ezibizayo-ke, ngiyashutha ngiseyimotweni zakhe, ngiyaposta. Uyabona nje ugel ufihlile, ugel usefikile. Nabangani bami they envy me, bayangihalela, bayasaba well impilo engiyiphilayo. Ake uGayi sesiwumuntu esithandanayo ke vele, we go out, siyenza ini, asikaze siyenze inkonzo yekamera noGayi. So uGayi afike estagini sokuthi yena angeke akwazi ukuthi one umuntu wabantu, yabona. Angeke akwazi nje ukuthi one umuntu wabantu aye naye enkonzweni ekamera. Ucela ukuthi into yethu siyenze ibe official, but angathanda ukuthi kuqala singagagameli. Angathanda ukuthi kuqala ahamba ayongi-introduce kubo, ngihlangane nabazali bakhe, basha abazali bakhe ukuthi bacabanga ukuthi ngithini ngaye, bangibone. Kodwa abazali sebeyakwazi vele, sengibakhombisile iy'thombe, sengibaxoxelile ngayo ukuthi intombazane esweet kanjani, intombazane ey'phethe kahle, ngiyakuthanda, ngifuna ukwenza umakoti. Hey, kwakuzwakala njengoju ey'ndlebeni zami loyo nto, like it was so nice ukuba nalo muntu. Shukuthi bafethu ngoba ekhaya kubo kusemakhaya kusekudeni, wayethe sizohamba sifike kube ne-sleep over, mina ngizolala nosisi bakhe ngoba abazali bazobe khona vele lapho, and then after that mase siyabuya. Shukuthi mina ekhaya ngisho ngithi mina hayi kunomngane nami esikhiphayo naye siyakuphi, kuzobe kukhona o Big Zulu nani siya lapho. Ake ekhaya bazi ukuthi ngihambe nomngani, siya ko Big Zulu kuphi, ababuzanga into eziningi. Ngaze ngabatshengisa neposter, shuthi ngathatha iposter yakudala nje mina ngashintsha i-dates. Hake bafethu, lifike kusuku-ke usithandwa sami angikhithizele kuqala, yabona. Angikhithizele, ahamba ongenza ikhanda, angenze ney'nzipho, kodwa iy'nzipho ongafaka ezinde, ngifake ey'mfishane kahle nje, ukuthi ngicotshojwele, futhi umbala o-natural, yabo, hhayi imbala ebomvu nani. Ngihambe-ke bakwethu, sengihamba naye-ke usithandwa sami siye ekhaya kubo. Hayi bafethu, sihambe indlela ende, ngize ngizumeke la emotweni, ngizwe ngizela athi hayi lala sithandwa sami, kukude vele ekhaya, lala sithandwa sami. Mangabe ngiphaphama endlini ewu-round, uyabona le ndlu le ile ngamagxolo all over, uyabona ukuthi indlu yenyanga le, ile ngamagxolo all over le ndlu. Uyabona nje le endlini kubhizi, kuyanuka, kuyashunqa. Hayibo, ngenzani mina lana, kwenzakalani lana? Sengikhumulile nale mpahla ezinhle kade ngigqokise ubaby, ngibhincile nje, ngithi hayibo kwenzakalani lana? Ukuphi ubaby? Kuqhamuka okusamfanyana, yabona nje kungcolile umfanyana, okubonayo ukuthi nje lokhu igxolo lomfana egxoba imithi, ugqoka isikhinjana esigenciwe ngembazo esingcole. Lo mfana lo uyangitshela-ke ukuthi lalela mlungu wami, ngiyaqala ukubona kufika umlungu la. Kuhlezi kufika abantu, sifike sibashumpule amaphathi omzimba, kodwa ngiyaqala ukubona ukufika komlungu. Lalela lana, kwakuyiphupho lami ngisayingane ukuthi ngibe nentombi yomlungu. Angisho la ekhanda ngifake iweave emhlophe nje eblonde, ngathi ngumlungu ngempela. Athi lo mfana kwakuyiphupho lami kudala ukuthi ngibe ne-girlfriend yomlungu. Uyabona manje ngisebenzela le nyanga, izokubulala le nyanga. Bangitshelile ukuthi manje uzothathwa indlebe, kuzosikwa indlebe yakho. Lalela into engizoyenza mina, ngizokufaka kule mbiza le enkulu, ngiyivale, uthule uthi du, ungakhulumi, ungasho lutho.
Manje sengiyahefuzela-ke ngishawa uvalo, angazi ukuthi lo mfana lo osatikoloshenyana uqinisile noma iplani yakhe le yokuthi ngizosumpulwa indlebe njengoba kushiwo ukuthi ngizosumpulwa indlebe. Ibe heavy inhliziyo yami, ngishawa uvali indawo engikuyona, ngithi ngiyabuza liphi isoka lami, bathi lona soka lakho-ke leli elikuthengisile ukuthi uze la. Kade wafika wena la, sekushaye iy'nsuku ey'ntathu ula. Ngosuku lwesi-7 uzoqala umcimbi wokuthi kusikwe indlebe yakho. Inyanga yale khaya isalungisa amakhambi. Sho ukuthi wena ngizokucashisa manje la, and then ngithole iplani lokuthi mina nawe siphume sibaleke. Angibuzeke lo mfana athi mangabe sesibalekile uzoba-ke umakoti wami omlungu, uzongishada makoti wami omlungu. Hey, kukuthi angikhwife ngithandaze, kodwa ngithandaze ngenhliziyo, ngivume ngithi ngizokushada, ngikhiphe nje mina la, ngizokushada sibe nomuzi wethu, sibe ney'ngane zethu ezinhle. Asho-ke lo mfana uthi ezinhle ey'fana nawe. Uyabona lokho mfana kuyashashadanyana mangabe kukhuluma la. Ayike sho ukuthi ekhaya sifike isikhathi ekumele ngabe ngibuyile ngaso. Sho ukuthi mina nginosisi omdala, usisi omdala uyangithanda kakhulu yabo, kodwa kwangisinda nje ukuthi ngiyo-introduce-wa esokeni because besanda kujola nalesi soka yabo. Kwangisinda ukuthi ngimtshele futhi usisi wami mdala kumina, sikwazi ukuxoxa iy'ndaba zomjolo. Ayike mangabe ngingabuyi usisi wami abe consent nabazali, baqale-ke manje baye kubo kamngani la engangithe ngiyobukela naye uBig Zulu. Athi umngane hayi asiyanga kobukela uBig Zulu, kodwa manje ngoba sekuyi-concern kuzomele ngelikhuluma iqiniso. Asho kumngani ukuthi mina ngahlangana nesoka the time enzelwa i-21st umemulo phela, ngahlangana nesoka elalidrayiva imoto kanje alichaza umngani isoka. Umngani azaveze naku-social media ukuthi naku la babeyikhiphile nalesoka, bathi isoka alivelanga, babe se-restaurant thizeni, babe kuphi bambe endaweni nakuphi. Ekhaya usisi wami-ke manje sekumele athole inamba yaleli soka ukuze athole ukuthi ngikuphi, ngisaphila na, kwenzakalani ngami. Ayike kubuzwe ekhaya lalo ntombazane kuthiwa umuntu wayehamba ngemoto kanje ubani wakabani, ngoba sho ukuthi mhlampe bekazana nobaba noma yazana nomama, ngoba nansi ingane eyayimula eyayine-21st ithi ayimazi. Ekhaya bathi thina azange nje sayibona imoto enkulu enjalo, azange sambona umuntu onjalo, wayengekho lo muntu la. Kuze kukhishwe ividiyo eyayithathiwe kubukwe, ingabonakali imoto yalo muntu, angabonakali umuntu onjalo. Intombazane ithi hayibo lo muntu wekhona, sasimi la, wafika wasifica la, babonakala amantombazane emiwodwa ey'xoxela wodwa kwividiyo engekho umuntu. Ayike usisi wami aqhubeke ahambe aye kulama restaurant lesasidla khona nalo muntu. Mangabe sifika kulama restaurant emakhamereni uyabhekwa umuntu, kutholakala ukuthi mina ngangidla ngedwa, umuntu wengekho kulama restaurant. Wonke ama restaurant kuvele nje intombazane iyayihamba yodwa, wayengekho umuntu kulama restaurant. Ku-check-we ukuthi kwakuswipe liphi ikhadi, kutholakala ukuthi intombazane yayikhokha ucash, iyadla ngocash ema-restaurant. Lapho usisi wami uphansi phezulu uyangibheka, mina lapha ngiqhumile embizeni lo mfana lo ethe angicashe khona. Sho ukuthi inyanga isiyabona-ke la ukuthi le ntombazane ayikho, ikhipha abafana bayo bagcwale ihlathi. Ngiqhumile mina embizeni, ikhipha abafana bayo bagcwale ihlathi, bangibheke ihlathi lonke. Bangibheke ihlathi lonke, nalo mfana lo kuyena ongifihlile naye aphume ahambe ngiseshwe ihlathi lonke kumenyezwane. Kuyamenyezwana ehlathini, bayasho ukuthi hayi nangalana akekho. Uyabazi-ke otikoloshane benyanga bagijima lokho kwesicashalala, begijima ikhona nekhona ngaphansi kwey'hlahla, beginqa ngisho namatshe uku-check ukuthi angicashile yini khona, bangene baswime nasemfuleni, emfula le iseduze nehlathi ba-check-e, kutholakala ukuthi hayi abangitholi. Kanti mina ngikuphi, ngiqhumile le, ngiyajuluka embizeni, ngithuli ngithi tu. Sho ukuthi lokho mfana kwami kuhlakaniphile bandla kwatikoloshanyana. Sho ukuthi ube-understand ukuthi if seqile besobhekwa emahlathini basithole, because labafana benyanga laba bagijimiswa kwemkhofu, bagijima nje fast, bayagijima, we understand.
Hake ngigqumileke lapha ebhodweni kubhekwe ngize ngibayezwe sebebuya-ke yabo ngibezwe sebebuya inyanga-ke isisho ukuthi hhayi abahambi manje naye siyahamba iye egumbini layo iyahamba. Ayi lo ntombazane ayitholakali. Ngosuku lesi-7 izophindeke mase iyakhipha izophinde ishintshe one of umkhovu abe umfana orichi imhambise ahambe ayosesha nje ukuthi mhlawumbe angayithola ngakuphi enye intombazane eyilohlobo izobuka na social media ibuka ukuthi bangakuphi abantu abayilohlobo mase ithumela umkhovu imshintshe kube ngathi umfana orichi onolimo oluthambile elikhuluma isingisi onuka kahle oswenkile lapho ikhomba nje omunye wotikoloshe ongcolile izishaye esiphongeni omunye wotikoloshe uthi wena ngakuthuma ngathi landele ntombazane you did a very good job kodwa nathi intombazane isifikela yas outsmarta yadlubulundela yabaleka itholakala manje ukuthi kuphi. Ngizwa yonke lenkulumo ngicashe embizeni. Ayike phakathi namabili ebusuku ngizwe lento le ingihlebela ivula imbizi ithi ashambeni hake bafethu sinyonyobe angazi kushunqiseni lokomfana ukuthi kulale kwasani la egcekeni sinyonyobe bafethu sihambe emahlathini size siphumele ku freeway lapho sekuyaqala ukukhanya ngihamba nalento siyabaleka mangabe sekuqala ukukhanya ngihamba nalento sengiphumele emgaqweni lento ithi hayi asiceleni ulift nansi le moto le ayinabungozi izoshibeka le moto le ayinabungozi agibele le moto le ayinabungozi le moto le izoshibeka endaweni efanele ukuthi shibeke khona mhlawumbe edolobheni nje shesibona abantu mhlawumbe shibajiye edolobheni sicela ama lift ukuthi shishikwazi ukuthi sigoduke shekhaya kodwa kwamanje ngicela ubambele imali bamba le mali le mesicela amalishi ushizokhokha le mali le sikhona ukuthi sifike endaweni la shekhona ukuthi sicashe khona shishiphile khona kodwa kumnandi ukuthi lenyanga le ayisakubheki ngakwena ithe ushubalekile wena ubalekile izohamba iyofuna omunye umuntu ku social media omunye umuntu oyialbino wena ushuphunyukile kule nyanga uphunyukile kule nyanga uyophila impilo yakho. Bafethu sigibeleke kule moto nalo mfanyana utikoloshanyana wami ngiyayibuza ukuthi lo muntu osimelayo uza amela utikolosho nje umfana nje ogqoka isikhindi esikwe ngembazi umfana ongcolile nje understand singeneke kule moto la emotweni ngithi ngihleli nalomfana sengithi ngiyabheka akekho lo mfana akekho la emotweni sengibuza udriver ngithi mina lo muntu engihamba naye ngibele naye la uphi lo muntu engibele naye la athi lo muntu uqonda ukuthini intombazane ngoba ugibele wedwa la umuntu ogibele naye kanjani ugibele wedwa la uzange wagibela namuntu ngithi umfana obe kanje athi lo muntu usuyangisabisa ngentombazane lo muntu avela nangehlisa emotweni yakhe ungehlisa nje emgaqweni kodwa sekuyakhanya amatekisi aseyadlula ngiyitholeke itekisi bafethu ngicela ukunitshela ukuthi ngaphunyuka kanjalo nje ebutikoloshweni bale soka lami elinemali ngicela ukunitshela ukuthi ngigoduka ngiye ekhaya ngake ngithi ukuthi uyokungibona ukuthi umfana ongamazi lezi zinto zokuthatheka because ziningi izinto kukhohlakelwe kulamalanga awazi noma uthandana na the real person noma uthandana nespoki uyabona umfana lo engangithandana naye ngathi mase ngithi ngiyangena ku social media wakhe nje lo gama li exist akaze kube khona social media walomfana lo engangijola naye anyway ke bese nginofakaza ukuthi nje kwakuyispoki esakhiwe kwakudikolosho nje owakhiwe angikaze mina ngibe nesoka elinemali. Ngicela ukunitshela ke mengifika ekhaya bajabule ekhaya ngoba besho ukuthi bese bengibheke baze bancama baze bayangisho nomuntu obonayo washo ukuthi mina ngantshontshwa ispoki kahle ucabanga ukuthi angisaphili kwakuphila le ngikhona sho ukuthi sebenze imithi ngoba lo muntu mekuvulwa amakhamera akekho ngibonakala nje ngingedwa ngikhuluma ngedwa engathi ngiyikhulumela nefoni ngathi ngizenzela ivideo ngibonakala ngidla ngedwa yonke indawo le nyanga yasho ukuthi yabona njengoba nimbone ekhuluma nomuntu ukhuluma nalespoki abantu abasiboni sibona yena kuphela lespoki.
Sizoyibeka lapho-ke okwanamhlanje indaba yethu isiyolalibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi nisilandele, nisubscribe on our YouTube channel. It's free of charge.